Osembona, zingaki inkomo kumele iphuke umuntu engimthole senomntwana? Hlomuka mfowethu. Ya dloko. Uthinta iphuzu futhi libalekile namhlanje. Inkomo kumele iphuke kumuntu omthole senomntwana zu2. Kanjani manje? Ngokuthi Hlomuka singocela uqala ngenze isibonelo. Uma ngabe Hlomuka umthole esayitshintshi noma intombi. Ya. Engakaza akuthinto. Zu11 inkomo. Ya. Uma ke ngokuthi Hlomuka umthole engasilona intshitshi engenangane zu10 ngoba lenkomo kaMama injani kayisekho. Uma umthole esenomntwana inkomo kumele iphuke ingaki zu2 ekaMama neyokuthi ubesenomntwana. Uma ngabe nabantwana abawu2 zu2 inkomo kumele iphuke. Uma nabantwana abathathu zu3 inkomo kumele iphuke. Uma nabantwana abawu4 zu4 futhi inkomo kumele iphuke. Okusho ukuthi ngempela lo muntu engagcina engalotsholwanga ngalotho uma uthi inkomo mhlawumbe la ko ingane la ko 5 ngiyalinganisa. Ya. So ngisetheni Ihlomuka ke ngiyazi ukuthi abantu abaningi yibadide le ndaba yenkomo. Inkomo kahle nenkomo makulotsholwa isuke inesigaba sayo. Ingakho ngisho Hlomuka kuthiwa wena uma ukuthi ingane yakwenu ibilotsholiwe bese ukwazi ukuthatha inkomo ezisithupha uyisebenzise. Ya. Kuthiwa ifinish izothenga ubani wena umele ubufana. Lento ecaca ngokusobala ukuthi leza inkomo ukufika kwazo akahlahla abazala yikho inkomo abayidla ingakanani abayidla ingane yabo. Sisuke sazobiyela emva futhi ezinye zazoba sizosiza kubala impilo kuza zokucimela kubala yonke into kulezi inkomo lezi ngoba ingakho ngithi mina kuwena yikho inkomo esuka njani esuka intanti ihambela ubala. Uma ngabe umuntu engenayo ingane kodwa engaseyona intombi ziyaphuka futhi inkomo kaMama ibibikho. Umese nomntwana futhi lo muntu akaseyona intombi futhi usenomntwana kuphuke zu2 futhi. Uma ukuthi usagcwele sisamile ngezu11. Uma uyinduna ingane enduna njalo zu16. Uma kuyinkosi 25 njalo njalo kuyaqhubeka kuze kuyofika la kufika khona Hlomuka. Ngiyabonga ngethuba.